when I was there. I called him. Sanibonani mfowethu, nginibingelela ngiphinde nginamukele kuNyakadinga TV. Umqali wa-channel sacela uchofe ibhathini elibhasiscribe uzoma ngokuqala ukuthola izindaba kule channel yakho oyithanda kakhulu iNyakadinga TV. Bafowethu nginiza nendaba eziphuthumayo ezingena manje. Usinde engozini yemoto ubaba uJacob Zuma kade suka eNkandla elibangise eShokwe. Ngenhlanhla akulimalanga muntu engozini. Bathole nje ukusizakala ngokuphuthuma. Yizona-ke lezi ndaba engiyithole kwiSolezo bafowethu eqinisekisiwe ukuthi ngampela zenzakalile. Ngizonikeza nje proof ukuthi ngampela lezi ndaba zi-seconded ukuthi ziphumile ngampela. Bayithumele nje manje after 52 minutes bafowethu. Ngicela nani niyibonele ekhasini ningathi ngibhale into engekho ezingeni ngiqamba amanga. Le nto angiyisusanga ekhanda, ngiyisusele kwiSolezwe enilithanda kakhulu enililandelayo. Ngizoninikeza nje ubufakazi ake si-check-ke. Niyabona nani ukuthi iSolezwe la ngampela leli linama-followers ayimiliyoni nento ngaphezulu. Ngiyabona nama-likes ukuthi ilona impela iSolezwe leli. Ya bafowethu sekhathazekile impela kakhulu ukuthi ubaba uJacob Zuma uthi ethole ingozi yemoto kanti kuzoba nama-elections azoba khona awukhetha upresident ozosibusa kuleli zwe lethu i-South Africa njengoba nibona bafowethu. Ezinye iy'ndaba bafowethu ngizwile ukuthi ekuseni kuphuma indaba zokuthi ubaba uJacob Zuma akabonakalanga laphaya kwilokuzana kubantu kuzosuke iphathi yakhe umkhonto wesizwe awubonakalanga laphaya kumaphathi azobe evotelwa ngenxa yokuthi ubaba uJacob Zuma uke waboshwa. Futhi isizathu sesibili ukuthi-ke kube nenkinga laphaya ekudonsisaneni kwabo bona ne-ANC ukuthi kugcine kubangwa islogan lapha umkhonto wesizwe. Kanti umkhonto wesizwe kanti nalapha siyathola ku-ANC ku-slogan sakhona kunomkhonto laphaya. Kanti nawo umkhonto wesizwe kunomkhonto. Kubangwa nje leyo nto leyo. Ngiyabonga bafowethu. Mina nawe sidibana ngamakhomenti. Ngiyabonga.